Kunoqhekeko olunzulu eqenjini elibusayo iqhaza kanye nemisebenzi emihle eyenziwe isishabasheki seANC uCharlotte Maxeke ibonakala icekeleka phansi njengoba iANC yehluleka ukuhlinzeka izakhamuzi zaseCliptown ngezidingo nokuyindawo uMaxeke ayihlala kuyona. Indle igeleza emgwaqeni yakulendawo kanti kugcwele imjondolo kodwa yize kunalezi ingqinamba kulendawo iqembu libonakala libambene ngesihluthu lapha. UNobhala Jikelele weANC uAce Magashule kumele ashenxe kanti uthi ngemuva kokubonana nababengabaholi beqembu kuzomela ahlangane nembangi yakhe kwezombusazwe umengameli uCyril Ramaphosa. I've said we are consulting and I'll finally meet with the president of the ANC, Comrade Cyril Ramaphosa, and I said the internal processes of the ANC must be left to the ANC. It will be after consultations with leaders, former leaders of the ANC. There's no way I can do any other thing before I report back to the president and the National Executive Committee. Ilungu lesigungu esiphezulu seANC uDakota Lehwethe lithi isiphakamiso sokuthi abashenxe bonke abaholi ababhekene namacala enkohlakalo asibhekisiwe kuMagashule kuphela. We cannot reduce the fight against corruption to one person, Magashule. The fight against corruption, it's a systematic problem in our communities that we have to deal with because by and large corruption, it's an economic sabotage because we take from the poor. Umgcini mafa weANC uPaul Mashatile wexwayise iqembu ngobungozi bokukhomba indlela labo baholi ababhekene nenkohlakalo ngaphandle kokulandela imigudu efanele nokuzokwenza ukuthi labaholi bazizwe sengathi iqembu libalahlisa okwenyongo yenyathi.